uJesu azokusiza ngonaphi. Ntambama usuzohamba mhlawumbe uyorelax uyophumula, kodwa babathi ungathatha yena ulalele kahle ukuthi bebathini abantu phansi kweyihlahla. Ngizwa bathi ukhona umuntu osizayo engathi ungamfaka osizini lakho. Awu abantu bazalwane, wawamasu abantu bazalwane, uthi unamahlombe amakhulu okusithwalela. Nafuna iBhayibheli uthi wembetha amandla njengengubo. Ukhona abantu abahamba sebephelelwe ngamandla namadolo ayaxeka. Ngizomemezela uJesu okwazi ukuvusa izishosha. Ngizomemezela uJesu okwazi ukuvula abantu amehlo. Ngizomemezela uJesu okwazi ukwenza abantu abangakhulumi bakhulume. Ngizomemezela uJesu okwazi ukwenza abantu abangezwa bezwe. Athi uJohane sakhishwa amehlo ehlala esiqhingini sasePatmos, elithi kwathiwa loba Johane konke lokho okubonayo ubhala amehlo akhishiwe. Ubona kanjani umuntu amehlo engekho? Ngizokhuluma ngoJesu okwazi ukuthi impuphu ingaboni, abantu bathi akaboni kodwa yena abone. Awu abantu bazalwane, somemezela uJesu.